Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSithembiso Ngwakandlozi. Ngicela uma uqala ukuvakashela le channel, cofa subscribe, uthokozele le video le. Ungqongqoshe wezenhlalakahle nokuthuthukisa komphakathi uNkosikazi Lindiwe Zulu uthe kutholakala ukuthi izothathwaphi imali yokubaholela isibonelelo unomphela kabangasebenzi njengoba sekucacile ukuthi siyadingeka. uNkosikazi Zulu obephendula imibuzo yePhalamende uthe bayakweseka kulula kwalesi sabelo singu-350 kwabangasebenzi ngoba bayazi ukuthi abantu bayasidinga kakhulu. Uthe sebedlulile esigabeni sokuzibuza ukuthi abantu bayasidinga unomphela, okusele manje ukuthola ukuthi imali yokusiholela unomphela izoqhamuka kuphi. Uthe bonke bayavuma ukuthi lesibonelelo sibalekile, okusele manje ukuthi kubhekwe ukuthi le mali ihola unomphela izothathwa kuphi nokuthi izohola kanjani. Okubalekile ukuthi ibe khona unomphela, kusho uNkosikazi Zulu. Usho lokhu nje amanye amalungu ePhalamende aphakamise ukuthi kumele inyuke le mali ifinyelele ku-800 ngenyanga, akhale ngokuthi abantu akumele baphucwe le mali ngoba bayayidinga. uNkosikazi Zulu uthe kubalekile ukuthi balenze ucwaningo ngaphambi kokuba baholela abantu lesi sibonelelo. Uthe baningi abantu abachithwa uhlelo lokuhlunga bengakwazi ukukhola ngoba kwazi ukuthi bengaba nabantu okungafanele behole le mali kodwa uthola ukuthi sebeyayihola. Mbukile, cela uveze uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.